Nina benkashana kaMenze yaphuza umlazanga memva nina bendlondle noPhaphe Khande sifunda sasekusona kwaZulu Natal le iningizimu Afrika kanti uMakonya we-channel yenu iBlack Life TV la sihlele khona sikhuluma ngezinto ezithinta isintu siphinde sikhulume ngezinto eziningi nje ezithecitha isaka sizozwa-ke ngabantu abasivakashele namhlanje ukuthi bakhuluma ngani igama lami King Sicaka ngokaluqa mfaka amancinza kancane ayidede le ntombambi yesokweni sikhonkwane somthakathi esibethele emvandla amamnguni waze kwasa umthakathi ekhala asidluleke sizwe ukuthi ngabe esihambele sethu sinaso namhlanje sizosixoxa nathi ngani sizothini kithi sizosixoxelana mina ngunondaba iy'ndaba zabantu ngiyithanda hure sawona ma Sawubona ntwana baba. sikhona njani nini Ngikhona nami. hayi ufike ekhaya yabona uma ngifica kithi okwazi hleze ngikhululekile ngi-right phakathi kodwa-ke angikho right ngoba iy'vakashi bengayithanda abanye bathi inamanga abanye bathi ineqiniso sesizozwa ngawe ukuthi isitori sakho sanaso singamanga noma siqiniso na usengani sisi Igama lami isitori sami sikanje. Kusho ukuthi ngina 15 years. Kwakukhona nje into nje eyayiqala nje wenzeke empilweni yami. Ngiyizwa ukuthi kunalento eshintshayo noma ngihamba ube ngathi ngihamba nomuntu. Ngisindane nasemahlombe ngisindane. Kwahamba kwaba khona izikhathi la I think I was 22 years kubheka lapho. yeah Kunesikhathi la ngangazi khona ukuthi from 10 o'clock to 11 ngalezo zikhathi so sengiyazi ukuthi kukhona into ezokwenzeka lapho yes. okay Kuba ngazi ukuthi khona isithunzane esikhona endlini. Bangisiza ke ekhaya bebehamba nami ekhaya bengihambisa kubalaphi bendabuka abahlukene kuthiwa nje ayilo uvala khokho vula lo. Kwahamba nami kwesikhathi nginga-understand ukuthi abalaphi basuke bechaza bethini but kwakhona la sengiyizwa kahle khona indaba ukuthiwa ngathi isilwane lesi siyakhula njengoba nami ngikhula yeah siyalala nami kodwa mina ngokwazi kwami njengoba ngina 32 years angazi ngize ngilale nomuntu wesilisa hawu kodwa bekukhona la isikhathi ebengizwa khona ngalezo zikhathi njengoba ngishilo ukuthi from 10 to 11 ngalezo zikhathi zobusuku ukuthi ngingedwa manje ngizwe kona ukuthi angazi ukuthi uzizwa kanjani uma usocansini nomuntu wesilisa kodwa engqondweni yami kimi eminyakeni engale engqondweni yami ngisokuzizwa ngazi ukuthi ngikuleyo ngilobo bumnandi bocansi ngizizwa ngathi ngiyalangazelela kodwa futhi bese ngathi kamuva mawusekusena awazi lutho eksena ngazi ngibe nalutho angazi nje ngibe namuntu futhi kodwa kube khona leyo muzi ukuze ngazi ukuthi nginelisekile kuloko akulangazelela kwami alright until manje ngize ngithola sengiyayisukumela ke manje yeah ngifuna ukuzwe phela ukuthi ukusizakala phela lento bebengisiza ekhaya bengihambise kuloko khokhovula phela insukwana noma amavikanyana ibuye futhi lento noma ngihamba ngedaba ngathi nganyusa inyawo benginyusa inyawo nalento ngathi nyusa inyawo ngathi into elight uze kodwa futhi ngathi kumina okusho ukuthi into eyenza ukuthi ngikholwe ukuthi ngithwese isilwane so lento yenza ngobubala from eminyakeni ewu-15 to iminyaka ewu-22 lokho ukhula nawe uyibona yenzeka kuwena uma uyibuka ngoba phela uma kukhona into engiphupha engiluma la mhlawumbe ngigcina sengibona ngivuvukala nani uma uyibuka lapha down there ukhona umehluko obonayo akazi kungifikele ukuthi ngiyibuke mina but ngisithathile isinqumo sokuthi uma sengibona ukuthi kusho ukuthi khona lento erong ngami uma kuthiwa ngiyalala kodwa mina ngibe ngaze ngilala namuntu wesilisa lento ingifikisele nanokuthi noma ngabe khona umuntu wesilisa ongishelayo ngibe namahloni manje ukuthi ngizofika ngimchazela ngimthini lento yenzeka sibisho ukuthi ngilalile kodwa ngibe ngithi mina ngilalanga okay ngize ngayiqhalanise nendaba zazobudlelwane ngeke ngithathe isinqumo sokuthi angiye kudokotela sure because mhlasimbe labantu besintu bazobona ngendlela yabo yes ake ngithathe inyathelo manje ngizothi ngiye kodokotela ke manje abazongihlela medical afike udokotela confirm ukuthi hayi impela hayi washo kunzima kudokotela wathi isibeletho sami silimele manje sure namathuba ukuthi ngingathola abantwana awasekho sure so nje impilo yami inzima ngempela manje ukuthi futhi kufanele nje ngiyitshela ukuthi singizophila lempilo oba akekho umuntu ongisiza ongikwazi ukungisiza kulesimo sami nabakwazi ukungisiza ngizwe ukuthi hayi kusukile kuba lezo ikhathi isikhashana phinde kubuye futhi qale phansi wena ngokwazi kwakho yijiji nje nama 32 yebo ntombi nje phelele sure then ke sisi ma lento sohamba nayo ufika egcineni noma mhlawumbe singasho ukuthi ufika egcineni kukhona ukuthola ukuthi yini lesilwane sisuka phi kanjani uthini umlando walesi silwane ngokuzwa kwakho Well ngokusho ke kwabantu phela uma umuntu owumhloli noma othandazayo esho engazubiza amagama umuntu kodwa ezothi meshe ethi sisuke eduze abazali ngalezi ayikhathi babe nakho ukusho ukuthi bevele bemboneke yena lowo muntu owenze leyo nto unomona
ngoba yena angabatholanga abantwana yabo, kodwa nje mina ngokwazi ngami akekho umuntu engimhlinzelayo, kodwa ngokuzwa kwefamily besuke besho nani izinto ebey'suke y'shiwo abantu ababonayo bethi umuntu wasemndenini. So mina ngazi ukuthi ubani ngizovele ngimqoke ngithi uyena. So bathi kodwa nje nami enginakho engqondweni nami ukuthi akekho umuntu ongasuka le ko-Piet Retief eMpumalanga ezongithakatha engazela kabi. Obvious vele shuthi umuntu okwazi ukungibona daily, okwazi ukubona ukuthi ngathi usekhululekile manje ephinde ibuyise lento. Bayayichaza lento ngoba phela wonke umuntu mayenza into usuke kunenhloso ethile. Inhloso yalo muntu okuthiwa useduze ongabizwa ngagama yiphi ngawe? Well, ngokuchaza kwabo-ke nabo abasekhaya benza ukuthi bemqoke bemkhomba ukuthi ubani, bathi iy'ngxabano ezaba khona. Cabanga into ekude kanjani, iy'ngxabano zomkhulu cause zisemndenini. Yeah. Iy'ngxabano ezaba khona nomkhulu wagcina kunukwana. Uma kuyiwe ey'gcawini zey'nduna, isitori udaba lafike lavuna umkhulu lo wami. Uma kushuthi lona wabona ukuthi ubukiswe ngabantu kanjani, ilapho yasuka khona-ke lento yenzeka-ke. Kwasuka lolu dwesha ukuthi lo azombona ukuthi uyena ngathi uspecial, shuthi labantu bathakathana noma bemoya emibi bayakwazi ukubona ukuthi this is a chosen one. Shuthi kumele sishaye la. Yilokho abakusho ukuthi bangibona ukuthi nginesiphiwo, basebenzisa lawo mandla abo ukuthi bekwazi ukungidestroy ukuze bezwise abazali bami ubuhlungu. Nganza ukuthi uma ukuthi mhlawumbe uhleli uyaqala ukusibona la eBlack Life TV sikhuluma nawe nje bukhoma, sifuna ukuzwa udaba likasisi ukuthi mhlawumbe ngabe inkinga kephi, ukuthi uthakathwe ngubani. Yena ke olwakho udaba luthi alihluke kancane ngoba noma etshela ukuthi umthakathi usegcekeni futhi useduze kodwa kanalo igama eliqondile ukuthi ngubani. Kodwa kuyingcapha kakhulu lokho ukuthi uneminyaka engama32, 32 years, zizwa njenge-virgin, kodwa udokotela uthi ingaphakathi lakhe selilimele. Masithi ngaphakathi sikhuluma ngesibeletho, amathuba ukuthi abe nomntwana wasekho, kodwa yena ngokwazi uzazi eyintombi nto egcwele mpu engazi lokotho. So asiyeke sisibheke ukuthi njengamanje uthe ubuzizwa ngathi uyasindwa mahlombe eqala ukhulu uno-22 no-15 nani. Zange abazali bakho bazame mhlawumbe ukuthwasisa phela abanye bengacabanga ukuthi mhlawumbe ungenwa abantu abadala? Cha, akaze bengithwasise, kodwa zikhona izinto ebeyothuthi kuloyo malaphi wendabuko. Fike mhlawumbe ethi hayi kufanele ngithole izevathu ey'thile noma kufanele ngigqoke iy'ntambo ey'thile. Abanye benga-understand betsho ukuthi ngiyathwasa, kanti indlela mhlawumbe okufanele ngidlule kuleyo process ngigqoke ngayo ukuze mhlawumbe naloyo sosilwane besifika sifike singakwazi ukuthi senze into efanele siyenze kimi. Kodwa cha, akaze ngize ngithwase. Wena ubukhonza ubwenzani? Yebo, ekhaya sonto eZayoni. Sure. Nakhona le ndaba abayiboni, akukho okuthile abakwenzayo? Ubishop wethu uthe uqhela cause ngama-branch eZayoni. But la kuyisigodlo khona senkonzo yethu sithe uqhela ngake ngaya nakhona-ke ngilashwa khona. Ngahlala khona inyanga ey'ntathu ngilashwa. Kwaba ngcono futhi nakhona bangisize, kodwa emveni kwesikhashana futhi kwaphinde kwabuya. Wabonakala ukuthi kumele siqhubekele phambili naye, wasiyalela la azi khona ukuthi mhlawumbe nawe uthola khona usizo kubantu abangaphezu kwakhe ngokomoya noma ngokokubona. Ngakwazi ukuthi ngihambe nje uma ngiyalelwa ngiyaya, noma bengiyalela ngiyaya, kodwa egcineni gcina kufana nokuthi ngiyadlala ngilahla imali ngoba angisizakali. Ngisizakala leso sikhashana phinde kubuye futhi mase kubuya ngamandla. Sure. Ngiyazi ukuthi ufikela ngoba uyasazi ukuthi thina sinabantu ababuye bahambe eduze nenyanga ezithile nani. Ufisa ke njengamanje ukuthi ukhishwe isilwane bese kwenzakalani? Mhlambe uyafisa ukuyibona nawe uba nomntwana ngelinye la? Ngiyami ngiyaleliwe la ngabantu sebeke basizakala la ekhaya, so nami ingakho-ke ngithe angize mhlambe nami udaba lami uzosizakala kuloko komntwana. Angeke ngisho ukuthi ngilindele imilingo ethize, kodwa ukuzethemba kwami njengomuntu wesifazane kungilahlekelele kakhulu. So uma ngakwazi ukuthi ngisizakale ngilapheke lesi silwane, kubuye uzethemba kwami. Mhlasimbe sengathi mekuqhubeka asazi mhlawumbe eyomntwana ngeke ngisho ukuthi ngibheke kakhulu because uma ethi udokotela isibeletho sami silimele, angicabanga ukuthi ikhona imilingo, kodwa ke uNkulunkulu uyasebenza emfihlakalweni. Mhlawumbe nalokho ngagcina sekwenzeka, kodwa nje mangisezakalile kwasuka lesi silwane ngoba siye ngivalele nasey'ntweni ey'ningi. Angikwazi ukuthola umsebenzi, anginawo nanabangani nje because ngizoba nomngani kuzofanele sixoxe naye. So ngibona ukuthi nje ngcono vele ngiyiphilele impilo yami engizoyi-understanda mina, engizode ngichazele omunye umuntu sekunjeya ngikwazi ukuthi ngisocialize nami sengibuyele nalesi sithunzi sami soba umuntu wesifazane.
Siyathemba ukuthi usizo luzotholakala nathi sibonga nangesikhathi sakho ukuthi ufike la uzodinga udaba lakho noma uzokwethula udaba lakho kubantu. Sithembe nje ukuthi khona usizo luzovela nawe uphinde ubuyele empilweni yokuba umuntu ophaqe. Yebo, nami ngifisa kanjalo ngathi ngasizakala. Inkinga zabantu ziningi kakhulu eNingizimu Afrika, abantu baney'nkinga ezahlukahlukene, abanye bayalala ebusuku, abanye abalali, abanye noma belala kodwa uma bevuka iy'nyembe zisuke zigcwele umqamelo. Asazi ukuthi inkinga yakho yini. Thina se-Black Life TV sikhona ukulalela udaba lakho sizwe ukuthi kukhona la singasiza khona, uma kungekho akukho, uma kukhona kukhona, ngoba eyethu inhloso ukusebenza iqiniso lilodwa, kungadlalwa ngabantu bakithi bephila kube ngazi ukuthi bayizinto nje zokuthuthukisa abantu abathile. Gama lami King Sicaka, ngwakaluqa lolu hlelo olubizwa ukuthi uThakathwa Ngubane le iBlack Life TV. Nakanjani kokusasa uphinde sihlangane nisale kahle, ngiyanithanda. It's the Black Life TV.